Namhlanje silana eICC uKhosi FM Music indaba sigoqa inyanga yamfumfu esaziyo ukuthi inyanga lathi nemsazweni uKhosi besidlala umculo wasekhaya. Sigoqa ukuthi sikwazi ukufundisana ngezomculo, ibhizinisi, iproduction yomculo, ama platform akhona ahlukahlukene la khona abaculi besabalalisa umculo wabo. Nyono maphiko ayaphephezele njengophephela uphephula konke uchaba indawo yendini. Nyono endize maqede kwaphebezeka konke okubi somaqhuzu oqhuzule konke ukuzama ukumqhuzula eqhakazeni kwakhe. Ndlondlo wezinyoni efukamela umhlaba wonke ngenhlansi yothando, inhlansi ehlokomalise enkundla zonke. Indaba zabantu zimbeka kabi zimqhelisa wangaqhiza qakala waqhakazisa umhlaba. Indlovu evele kwafefezela izingwe nezingonyama, madoda yamkhothamela sikhondla khondlo ovukuza eThekwini kwaye kwazama nakwamhlaba uyalingana. Miyabu wezifundise ezinhle emhlabeni zalingana. Izibongo zoKhosi FM sizibhalelwe nguNomvelo Mlaba. uKhosi FM luhamba phambili. Ngikwamukele esiqeshini esimnandi soKhosi FM TV, gama lami nguNeliswa Cele. Namhlanje silana eICC uKhosi FM Music indaba sigoqa inyanga yamfumfu esaziyo ukuthi inyanga lathi nemsazweni uKhosi besidlala umculo wasekhaya. Sigoqa ukuthi sikwazi ukufundisana ngezomculo, ibhizinisi, iproduction yomculo, ama platform akhona ahlukahlukene la khona abaculi besabalalisa umculo wabo. So ngena phakathi sibone ukuthi kwenzakalani, sixoxe nabantu abahlukahlukene abadlala indima ebaluleke kakhulu endimeni yezomculo. Asambeni sibone ukuthi kwenzakalani. Ngimeduze kasiswami uNontokozo Madondo ovela eDowntown Music Publishing. Mhlawumbe siqale nje ngokusendlalela umsebenzi enwenzayo eziDowntown Music Publishing neqhazo libambayo. Sanibonani, igama lami nguNontokozo Madondo. I am Senior Client Services and Society Relations at Downtown Music Publishing in Johannesburg. So into esiyenzayo as publishers, we do rights management. We notify umculo wama-artists with different CMOs, and also we collect royalties and then we account to them as our clients. We also do library music, production music, sync and licensing. We also have an A&R team assisting with collaborations. We also do basic marketing. Sibiza ngo New Music Friday. If you release a song, siya postela yona so that your followers can engage with umculo wakho. That's incredible. Mhlambe ku experience yakho yini into abaculi abayabeshode ngayo when they approach you? Knowledge, ulwazi. Yeah. I think ama creatives bayaleka knowledge, and akukho wrong ucela usizo, akukho wrong ukuthi awazi. So a challenge esibhekene nayo kakhulu ku music space is ama split sheets. People don't want to sign ama split sheets, and leyo nto leyo I creator bagcine sebengasazwani, bagcine sebelo ama friendships fall apart because abafuna ukusign split sheets. So ngathi into esilekhayo kakhulu ku music space is knowledge, and siyabonga kakhulu uKhosi FM for creating the opportunity ukuthi sizo educate abaciko ukuthi yini okumele uyenze as an artist, yini okumele uyazi umculo wakho kuphi, kumele wenzeni ukuze uthole imali umculo wakho ukukhokhela. Final one nje sigoqa inyanga yomculo wala eNingizimu Afrika. Any words ikakhulukazi kubaculi abasakhula? Kubaculi abasakhula umculo wakho treat as a business.
ungawutreat as release ingoma ukuthola ama million streams and then you are screenshot or post. Treat it as a business. Vuka ekseni wazi ukuthi umculo wakho kuphi, vuka ekseni wazi ukuthi ama ISRC code akho athini, vuka ekseni ucheck ama memberships akho, vuka ekseni ucheck ama statements akho ukuthi le mali oyitholayo iqhamukapi, and also register umculo wakho, but treat it as a business because Zwileke. music is business. Music is business. Khulunyiwe indaba. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga sibaba. Thank you. Gimeno Athandiwe Njinga from Spotify. Umuntu othanda ukulalela umculo kakhulu. Spotify into oyaziyo. Siswami siyakubingelela sikwamukele ku Khosi FM TV. Olweni sinelisa kunjani? Siyaphila sinezwa kuwe? Asi right nathi Nkosi. Sijabula kakhulu kuba nani la kwi music indaba. Mhlambe nje sitshele kancane ngeqhaza elibanjwa ku Spotify emculweni. Umsebenzi omuhle elwenzayo. Inkosi kakhulu uqala siyavuya uba lapha na ne-artists zase KZN kuhle eDurban. As you can see iTheku nje generally kuhle, but into esithanda uyenza and sibeka phambili all the time when we think about umculo ne-artists is that silapha to serve i-artists. So everything from iGqom to Maskandi to Christian and Gospel sikhona kwenzela uba abantu bafumane ithuba lo thatha umculo wabo luhambe further into the space. That's why we are here. Amazing work. Mhlambe mawungakhuluma nje sihleze sibona into esithanda kakhulu Spotify ama playlist. Sixoxele ngawo. And ke sisebenza kakhulu on i-playlists zethu, sifuna ukwenza sure uba i-experience yabantu i-right. Yeah, baya enjoy kumnandi because xa usuka from ukhozi use-radio fine, maybe usemodweni something like that, and then uve ingoma oyithandayo, uve ingoma ka-Professor okanye uve ingoma kaMthandeni, anyone, then decide uba okay ithi ndiyikhangele ku Spotify, then sikhona ingoma ndithetha ngazo, maybe uzozibona ku Binqa Nation, which is i-Maskandi playlist yethu, i-Frontline playlist, and then maybe ufuna ukhumbula days mandulo uzoya kukhuphuka, which is the catalog playlist, i-hits esikhule ngazo, and then kube khona eZulu Love Letter, izinto ezingathi zinothando. Yes, so sisebenza kakhulu kwenza sure uba abantu bayaziva as well, and that's why sifuna uba i-artists zibe serious about making sure uba we can find them. Message yakho nje esire papa i-Music Month la eNingizimu Afrika. I-message yam for Music Month, for musicians, ndicela nje i-musicians ziqhubeke, umculo luyasinceda ngendlela zonke, siyonwaba, siyakhala, senza yonke into ngomculo, and umsebenzi we-artists is more important than we realize. So just carry on, and then abantu ndicela uba beze entweni ezikanje. Yes, fanele nize, please, ndicela nizeni kwezinto. Kukho abantu that are really important and special who are willing to share knowledge. Enkosi kakhulu kuKhosi for the opportunity, and sibonge no Spotify ukuthi babe bekhona. Enkosi nathi siyavuya iba lapha nani, so thank you for the space. Babe ngenawo bawu-download njalo. Sibonge kakhulu Nkosi. Thank you. Ngime noMondli Ngobo, umuntu omkatshubomvu kakhulu endimeni yomculo la eNingizimu Afrika, njengomculi, umbhali, azinana ukuthi nginezele kupho konke nje, umdidiyeli yakho konke okuphathelene nomculo. Sahlala naye ku Khosi FM TV, kodwa namhlanje sila sikwi-music indaba yomsakazo Khosi FM. Mhlambe njengomuntu owumdidiyeli osebenzisana kakhulu nabaculi, nomuntu aphinda acule, ngokwe experience yakho yini esidinga ukuyenza la eNingizimu Afrika ukukhuphula izinga lomculo? Inkonzo into ebaluleke kakhulu abantu abangayenzi ukusebenzisana, lento ebizwa ngama-collaboration ngesingesi. Ngangilazi igama elihle lesizulu, kodwa ukusebenzisana ngicabanga ukuthi kona okwenza ama-artist endaweni eyiningi kakhulu inaphesheya kweyilwandle ezenza ama-artist ukuthi lo usathe ukuduma kancane mayesebenza nodume kakhulu mase beyafukulana. Kusho ukuthi ngamamasi ngathi kuwona ukufukulana ukuthi kusetshenziswane ndawonye. Ama-artist amaningi ngathi South Africa akujwayele ukwenza lokho, kodwa sikubone kakhulu into enjengamapiano ama-artist amaningi esebenzisana. I think inhle kakhulu le nto. I think yona ndlela engcono yokuya phambili.
Iseluleko sakho masikhuluma ngebhizinisi lomculo kwi-artist ekhulayo. Ungiphindela Ungaluleka uthini kwi-artist ekhulayo ngebhizinisi lomculo? Kakhulukazi bafethu kufocusa kuona ibhizinisi ngoba ama-artists amaningi athanda ukucula nje. Thothi italent ephambili kodwa ibhizinisi emuva. I think ibhizinisi lona kufanele in fact kule mhlaba esesiphila kuwona manje. Siya understand lento ukuthi kuqala kwakudume umculo oqala kuba umculo phambili i-artist libe ngemuva. Manje sekuyi-artist uthothi umculo awukho ngempela. So ngathi kufuneka kakhulu into o personal branding obanibani engathi kufuneka kakhulu umuntu ama-TikTok obanibani. So kubulala ngathi ngempela ifocus ayisekho emculweni sekumuntu uqobolayo. So ngathi umuntu angathi ukugeza kancane athi ayina. Yeah. Aswayeke njengawahlakani. No, angakaswengi mina ngithe zokuthi mangiswela ngiyoshintsha ya. Sibonge kakhulu. Ngibongele. Thank you. Eduze kwami kume uSharon Mthembu naye usukumile esuke ekhaya wathi lo anke ngize ku Cause FM Music Indaba. Sharon, ngikubingelele ngomkele ku Cause FM TV. Ngiyabonga sithandwa sami. Igama lami uSharon Mthembu, intokazi edabukale eMkhomazi ucala ngomoya, ngenza umculo wesintu. Ngixoxela afishane ngomculo wakho, wenza amaculo kanjani? Mawuthi umculo wesintu, umaskandi, umbhaqana, umculo kanjani? Umculo ke engiwenzayo isound yakhona isasicathamiya maskandi. Ngineqembu lami elibizwa ngeGagamela engilenze nensizwe eziwu2 yakashabalala neyakahadebe. Ukukhula kwami ke ngomculo ngikhulele kwishabalala rhythm ngoba ngifikele khona ngemncane ngakhula ngivele bengiyithanda lento. Kwahamba ke vele ngiqala ukuhamba amazwe aphesheya ngisamncane nje. Ngifika nje kwi-industry ngithe ngifika umholo wami oqala nje ngaphatha amadola. Ngayibona ukuthi lento le iyasebenza kanti vele isegazini. Ngokukhula ke kwase kwagcina sekuvela iqembu leli libizwa ngeGagamela leli ngiliphushayo ke njengamanje. Ngixoxele ulana namhlanje kuyindaba khona izinto 2-3 ezihlalile kuwe othi lolu lwazi lolu balidinga abantu abangabaculi. Ku Spotify izinto eziningi oyikhulumile zingilaphile ngoba akade usitshela ukuthi yini ekumele siyenze ukuze umculo wethu udayiseke usabalale singagcini ngokuthi siyacula nje singazazi ukuthi siculelani. Sikwazi ukuthi egcineni umusic nawo uyi business. Uyakwazi ukuthi wondle umndeni wakho ngawo ngendlela wena ozokwenza ngayo nawe ukhuthale. Bese kuba nezihambeli zethu ke bezikhona ezikhulumile okuningi ngoba buhashi oprofessor abakhulumile okuningi ngoba kwi-industry sibukele kubona futhi izinto eziningi sakhula ngawo sabona ukuthi uma ngabe kule industry yethu uziphatha kanjani yini ekumele futhi uyenze ukuze umusic wakho ube impumelelo. Isifiso sakho nje njengomculi mhlambe emisakazweni yahlukahlukene ezindimeni ezifana no Spotify nezinye iphindlela abantu abangaseka ngayo abaculi baseNingizimu Afrika. Ngokwami ukubona enye into abangasiza ngayo amaciko ngoba kunamaciko amaningi agcwele endaweni ezisemakhaya lo lwazi lolu kubona alifiki. Mina bengingafisa ukuthi basabalalise uSpotify ukuthi wenzani wenza lokhu nalokhu uSamro wenza lokhu nalokhu engathi bangayivakashela nezindawo ezile emakhaya ngoba maningi amaciko khona uthola ukuthi nawo ayiphiwe lento anesiphiwe kodwa awakwazi ukuthi ugcina umsebenzi wabo usabalala ngendlela kumele ukuthi usabalale ngayo. Sibonge kakhulu sisami sikufisela inhlanhla uqhubekele phambili. Nami ngiyabonga ngijabulile kakhulu. Cause FM siyabonga. Ngime nomphathi stage yomsakazo Cause FM umnomzane uLwazi Mthabela. Sikuyi-music indaba umuntu ophethe stage esidlala umculo nsuku zonke mhlamba amazwi akhe eziluleko kubaculi abafisa nabo ukuthi umculo wabo udlale emsakazweni. Into sisawubona uyaphila kodwa. Siyaphila njani? Hlezi umuhle. Ngiyazibongela. Siyabonga. Ngicabanga ukuthi into ebalekile ukuthi la sizokwabelana ngolwazi. Ngokwe phecelezi i-value chain yomculo. Thina mhlawumbe number last ekutheni ukuthi umculo sisebenza kanjani ngawo. Ngoba kunento eziningi efanele zenzeke behind the scenes ukuthi ama speakers esakhona la bazokufundisa babelane nabantu ngalolo lwazi lolo. Umculo ukuthi ubhalwa kanjani, usubmitwa kanjani, i-metadata isho ukuthini, yonke leyo nto leyo bonke osinama specialists ababa ezikhuluma ezikhona lana ezokhuluma ngaleyo nto leyo. So njengoba siwumsakazo ukhozi enyangeni kaOctober sithi SA Music Month sisho ukuthi sidlala umculo wasekhaya kuphela.
Yeah. Ngokuthi nathi siyathanda ukuthi one siqhakambisa umculo wasekhaya ngoba phela unothile wona. Yeah. Awukho umculo esingawudlali and sesiyazi ukuthi umculo omningi usu international, amapiano international, umaskandi international, hip hop yethu international. So siwukhoze sathatha leso sinqumo ukuthi cha nje October nje ake siyinikele senze le campaign lesithi SA Music Month. Abantu babetshela ukuthi iqhaza elibanjwa umsakazo emculweni lizofiphala mase kukhona ama-apps ahlukahlukene adlala imculo. Mhlawumbe umbono wakho sisabona ukuthi no umsakazo nemisakazo nje yahlukahlukene isakhona ngempela endimeni yomculo. Yeah. Sibambe yiphi yona indawo, sibambe liphi yona iqhaza? Umsakazo akuve ubalulekile ke kusabaleliseni umculo. Khumbula ukuthi ukuze uthole i-app fanele uthenge ifone, fanele udownload i-app, fanele uregister yonke lento le. Kanti i-radio uthenga nje umsakazo. Yeah. Lo lokuthiwa Ukhozi FM, Ukhozi lami. Ukhozi FM app. Ukhozi lami. Yeah. So uthenga nje i-radio nakhona sina ama-app ungangena kwi-app. Umculo mase uyatholakala kalula. Okusho ukuthi ayibadla abantu emaphaketheni. So inkulu kakhulu indima esiyidlalayo particularly under the SABC Public Broadcast Services that music is part of storytelling yethu. Yeah. Njoba kuyi part of storytelling yethu luningi ulwazi nathi esilitholayo emaculweni, luningi ulwazi nathi esifuna ukwazi ukunikela ngale emaculweni ukuze phela nathi ubuntu bethu bunothe amasiko ethu futhi njengoba sazi ukuthi tradition is always changing and music is a big part of that. Kakhulu, sibonge kakhulu. Ngiyabonga kakhulu Macala. Thank you so much. Ngime nomsakazi woKhozi FM top 20 uma fresh I'm sure uhleze umuze emsakazeni lo umsakazi odila kakhulu nomculo okusho ukuthi mangimbuza ngibuza umuntu ophathelene nayo lento vele mhlambe masikhuluma nje siqale ngaphakathi ngomunye engathi uMC noma ifacilitator yendima adiyenzeka namhlanje umuzwa wangaphakathi ifundiso ezikuthathile. Engakusho nje wethu nelisiwe ukuthi maningi amaciko esinawo kwaZulu Natal eNingizimu Afrika and okumnandi kube kuhle ukubona abantu abasha bephuma bezobamba iqhaza ngenxa ukuthi bafuna ukuthi bafunde kuningi abakufundile cover into eningi cover digital cover indaba zokuthi submit kanjani within SABC within Ukhozi FM there were abantu abafana nabo babuwashela imhlophe Mondli professor so kuningi baphuma nomphako and bazoqala babuke umculo as a business not just as a industry. Njengomuntu osebenza kuyishow yezomculo I'm sure usebenza kakhulu namaciko ahlukahlukene akhona nabalaleli abawuconsumayo lo mculo mhlambe yini singayenza eNingizimu Afrika ukuthuthukisa umculo wethu? Number 1 into ebaluleke the most ukuthi as an artist be true to yourself yabo ibuwena and usebenze kuwena every day so that uzokeep the best out of you and uqala ukuthi unetwork nabantu aba relevant nama artists amanye ama upcoming abene chance okuhlangana no professor nobabuwashela imhlophe if bezothatha leli thuba balisebenzise ngicabanga ukuthi indlela ezobasebenzela kakhulu ukuthi impilo zabo zishintshe. Sibonge kakhulu. Danko. Mbukelo Ukhozi FM TV siyabona ukuthi ibhizinisi lomculo umculo eNingizimu Afrika udlala indima engakanani. Siyathemba ukuthi uma ungumculi ukwazile ukuthi ubambe lapha nalapha nawe ukwazi ukuthi ukhule ufunde na kanjani asiqhubeke sikhulisane sifundisane siphinde sihlangane kwesinye isiqephu esimnandi soKhozi FM TV.